Hello, hi makhelwane, unjani? Yebo, lento yokuthi kunento engathi uyayizwa la ngomakhelwane manje, awazi lento uzoyichaza uyithini, kodwa ilokhu intshontsha nje. Hello, hi makhelwane, unjani? Yazi njalo uma ngikubona inhliziyo yami ithi kubo or something. Kunale thing, yazi, engathi ngingakutshela something like ukukuthanda kanje. Inkinga uvalo nalo luthi kubo or something. Hello, hi makhelwane, unjani? Yazi njalo uma ngikubona inhliziyo yami ithi kubo or something, ngathi ngingakutshela something. Kunale thing, ngathi ngingakutshela something. Inkinga uvalo nalo luthi kubo, lungiphuca amagama or something. Hello, hi makhelwane, unjani? Yazi kade ngizama, nkosi yami, ngizama kade ngizama, nkosi yami, ngizama njalo. Ngifika la ekhaya ngiyibuzisa inkukhu yami elahlekile, uke wayibona na? Uthi hayi cha, ukaze uyibone. Ngihambe ngibuye ngibuza amaqanda ayo, uke wawabona? Uthi cha, awukaze uwabone. Ngihambe ngibuye ngibuza amaquba ayo, uke wawabona na? Uthi cha, awukaze uwabone. Ngihambe ngiphinde ngibuye futhi ngithi ngizokutshela namhlanje, ngizokutshela ukuthi ngiyakuthanda, ngizokutshela kuphu uvalo. Inkinga umuhle kakhulu makhelwane, yazi njalo uma ngikubona ngishawa uvalo. Uma ucwayiza makhelwane, yazi ngathi uvuselela ubuhle bakho ngokucwayiza, uba muhle kakhulu ukudlula ubuhle bokuqala ungakacwayizi. Kuncibilika izinkanyezi mazikubona, zishawa yilo self esteem. Kuqhaqhazela imbali uma uqhamuka, nazo ishawa yi-low self esteem. Inhlabathi le yase ngathi ingaqala igezwe kuqala before unyathele kuyo. Kuncibilika iy'nkanyezi phezulu, zehla phansi. Ayincibiliki impela ngoba yikho into eziyihlalele lapha phezulu, ayibuye zize la zizobona ubuhle bangempela. Buhle obungaka pho obuchazwa ngekhulu ley'nkondlo, zonke ey'bhalwe ngey'limi ezahlukene, nkondlo nenkondlo ichaza ngendlela yayo or something. Hello, hi makhelwane, unjani? Yazi njalo uma ngikubona inhliziyo yami ithi kuphu or something. Kunale thing engathi ngingakutshela something like ukukuthanda kanje. Inkinga uvalo nalo luthi kuphu, lungiphuca amagama or something. Hello, hi makhelwane, unjani? Ngiyakuthanda, yazi ngiyakuthanda impela ukukuthanda, ngiyakuthanda futhi ngikuthanda kakhulu ukudlula amagama ukuchaza. Ngichazwa ngawe uma ngizama ukuchaza, ngichazwa ukukuchaza uma ngizama ukuchaza. Empeleni uyangichaza la uma ngizama ukuchaza. Uthando lunjani kanti? Likuchaza kakhulu ukudlula wena ukuchaza. Uke wakuthanda umuntu, mhlawumbe uzufisa ukuthutha kini niyohlala kubo kanje, njalo uvuke ekuseni. Mhlawumbe uzofisa ukuthutha kini niyohlala kubo kanje, njalo uvuke ekuseni umbuka mhlawumbe eyochitha amanzi or something. Awe ma, awe ma, ngamthanda, ngamthanda umuntu, usho ngenhliziyo, amagama yesaba ukuphimiseleka. Ubuyele, usubuyele endlini, usuyothathisa umama nobaba. Mama nobaba, asithutheni, asithutheni impela nje la endaweni kuney'nkinga, la endaweni asithutheni kuney'nkinga. Bethi hawu, iy'nkinga zani? Hayi, kuney'nkinga ey'ningi, lezi nkinga soyixazulula ngamalobolo masibuye. Hello, hi makhelwane, unjani? Ebingelela umakhelwane, ethi ngicela ungenzele ifavor. Tu ujabule ngenhliziyo, uthi mhlawumbe khona nayo into afuna ukuyisho ehambiselana nalokhu mhlawumbe engikuzwayo. Ethi ngicela ungenzele ifavor, tu ngicela ungihlangabezele i-boyfriend yami lapha esitobheni sisi. Umakhelwane kanti unjani manje futhi? Nange ngitshela ingqaba, ethi hello, hi makhelwane, unjani? Ngicela ungenzele ifavor, tu ungihlangabezele i-boyfriend yami lapha nesitobheni sifikile. Dem ucasuke ngenhliziyo, uvukulaka i-boyfriend yakhe, i-boyfriend yakhe, i-boyfriend yakhe kwenzani la? Ngoba la endaweni ivakasha isavumelekile, umthetho omusha. I-boyfriend yakhe kwenzani ngempela? Ngoba ivakashi la endaweni ayisavumelekile, umthetho omusha ophuma izolo enduneni. Ehleka umakhelwane kubona udlala isikhwele novalo. Hello, hi makhelwane, unjani? Yazi njalo uma ngikubona inhliziyo yami ithi khu or something. Kunale thing ngathi ngakutshela something like ukukuthanda kanje. Inkinga uvalo. Ngiyabonga, Kabujobe.